Sanibonani, siyanibingelela kwi-channel The First Wethu TV. Bengithanda sikhulume ngento bengiyazi ukuthi izokwenzeka. Bekulindele nje isikhashana ukuthi kudlule isikhathi esithize bese iphinde yaqala. Kuthe makuphuma album kaKhuzani, kwaqala kwangathi ibutho leli elihlale lilindele ukumgxeka, elizaziyo ukuthi likwa TikTok linama followers amaningi. Linabantu elibalandelayo uma bethi bayagxeka, bebe la bezolisupport. Kwasho ukuthi album kaKhuzani ethi Angidlali Nezingane inamandla kakhulu. Futhi abantu bathi kuhlahla kancane. Abanye baze bayincome album or ezinye ingoma ukuthi hayi imnandi le or kanjani njani. Le hayi akufani. Okay. Kwahamba ke isikhathi. Makuhamba ke isikhathi ke angithi manje ke sebekhiphile nabanye ke ifocus iseyashifta kancane. Sekubhekana nabanye abantu. Sebeyabuya ke, babuye ngamandla. Sebezogxeka ke futhi. Sebezokhuluma kabi. Manje ke akusagxekwa ke ingoma, akusagxekwa ke album. Yonke ke into ayenzayo ke uKhuzani isingaphansi kwe-microscope. Sekuyiyona nto manje ke ukuthi mayekade nje hawo sekuphezulu kwakhe. Mayekade kuphezulu kwakhe. Ngiyohlala ngibuza umbuzo wodwa. Uma uKhuzani uma esehlelwa izinga, uma engasaculi ngasekuqaleni, pho yini nimnakashele kangaka? Yini ehlale nikhuluma ngaye usuku nosuku? Yini eyenza nimgxeke? Nimsabani? Iqhawe lenu elinebala ekhanda limsabani? Yini lena engaka athi uKhuzani noma ethule ngasho lutho kodwa nithola indlela ezomgxeka ngayo? Kwenziwa yini? Yini lena engaka ame phambi kwayo okumele ngabe mhlawumbe iseqhaweni lenu? Ngoba nikwi-overtime futhi niyasebenza hayi kancane. Mangathiwa aniholi futhi impela hayi sengamangala. Ngoba nina anisupport iqhawe lenu. Nimelele ukugxeka uKhuzani usuku nosuku nokumthuka. Nimenza yonke into eniyithandayo. Umuntu noma engahamba yiphi lapha yakhona. Into yokuqala mayibuyenza ivideo cabanga ukukhuluma ngoKhuzani. Kodwa umuntu uthi uneqhawe lakhe alithandayo athi likhiphe i-album. Namanje esingakwezwa simanga ngayo lo album leyo ukuthi kade kwenzakaleni ngayo. Siyezwa kuyakhulunywa, siyezwa kukhulunywa no trending endaweni ethize. Kodwa ayikho into ebambekayo. Kunalokho hayi indaba ngoKhuzani. Nala ku Facebook kunabantu abamelele nokulibhala nje waya ukuthi hayi sikhuluma ngoKhuzani isikhathi eside simgxeke. Amapage amakhulu aziwayo awakhulumi ngengoma yakhe nange-album. Yilokho engifuna nikunake, abakhulumi nge-album nangengoma ephakathi ukuthi come. Ko TikTok ke nakhona ababaluli. Ko YouTube hawo kubhekwa nje izinto engathi ziyabheda nyana. Eyithize negative. Akekho okhuluma nge-album because injani i-album ayigxekeki. I-album ifikile. Ufikile uKhuzani ngempela. Akukho lapho umuntu athi mayibhala khona naye abona ukuthi hayi cha, hayi ngixeka into yokugxeka. Abazi bazogxeka bethini, abazi bezobhala bethini. Manje kwenzakalani? Ngcono ke vele sihlale esiqini sakhe. Simthuna simehlise isithunzi. Okokuqala, lento yini seniyizamile yokudicela phansi uKhuzani isithunzi. Niyizamile ngabantu abasebenza naye, abasondele naye. Nayizama lento ngefamily yakhe nimthuka ngezingane. Nayizama nitho thibela basuke kuye. Nayizama lokhu nento enithanda ukuyiphinda nithi unomona. Kodwa mawubheka ama-video nama-post ubani ohlala egudla omunye. Akuyona le ndoda enebala ekhanda. Isuke yenzani lapha? Angithi nina nithi hayi insizwa iyatalapha. Shanga uvoicemail. Ngoba ehamba ekhuluma nje makunemicimbi lapha eyoGagasi FM, hamba ekhuluma izinto. Uvoicemail ke loyo. Angithi ukhombisa ukuthi uyamesaba. Nifike nidefende niqede nikhulume niqede. Fike leyo ndoda leyo enilandelayo inidayisa.
niyithanda impela kodwa yona yenza le ndlela enifuna yenze ngayo ngoba lenze okuhlukile. Senidefende nakukhuluma nayibeka kahle. And futhi mayenza into ebhedayo nithola ngathi nishayiswa imoto nithola nithi do ayibhedile akhuluma into ebhedayo. Ihlala ikhuluma lapho idelela abantu nisineke laphana ebabiza nangenhlamba nithi hayi yakhuphuka qhawe awusadlali kulokho. Kusho nina ibabiza ngaphansi kwedaba zomama abantu. Nina nishayela ihlombe. Kodwa nikwazi ukuthi nisuke le nizomgxeka ngixeka uKhuzana noma ethi yenzani noma ethi ayinwaya kuthiwa inwaya kanjani. Manje kuvumeni ukuthi uKhuzana uyinkosi yomaskandi bonke bephelele. Nithi niyazama ukufocusa kwiqhawe lenu enilithandayo kodwa kuyala ukuthi bhekani ngapha kuyidlamulenze. Yingani ningazojoyina emandaba nani nibe yingxenye uma ukuthi niyabona ukuthi lento lokhu niyayizama niyayiphusha ayenzeki. Senibhekile nibheke omasipala ukuthi behlanganyela ngoba kuvotwa, bheke izinyanga, nibheke ama-content creators amakhulu ane following niwabhekile. And futhi lawo ma-content creators if engajika okukhombisa niwathanda kusasa ethi hayi iqhawe lenu hayi liyabheda hayi ningalithelekela ngoba yini na into enigudi kule ekuhlaseleni umuntu nigudi nethalente eliyisimanga. Ihlasela as a team especially manihlasela umbhedo umsangano. Ihlasela as a team. Ukho konke senikwenzile nimhlanganyela uKhuzana nenza zonke izinto. Ikuphi isifundo nesitholile or ikuphi nikubonayo? Isifundo ukuthi umuntu angeke umenze lutho ngento aphiwa yona. Umuntu ngeke umphuce isibusiso azale esiphethe. Ebusiswe uNkulunkulu. Ngishathiwa ninethante kanjalo kwezama video ku TikTok nihlale ko live or 24 hours. Ngishathiwa nimbhala kanjani ku Facebook nipike lama page amakhulu enwaziyo nani ukuthi akhulume iqhawe leni noma napika wona umlando awushintshi umlando lokhu umile noma lama channel enyana la agcwele ku Facebook nako YouTube azama ukumdicela phansi uKhuzana abheke izinto ezirong ezenziwa kuye aziqhakambisa angavezi into enhle enziwa uKhuzana. Uhambe emcimbi uKhuzana kunetrend anikhulumi lokho anikubhali nifuna ukuphahleka lo mfana lo phezulu ukuthi uyena ngabe angazi uyini kodwa hayi kuyala akayona lento lenini enifuna beyi akayona kuyala makuziwa la kumaskandi uyasala nje usala ngempela. Bangako business besondela kuye abaziwayo kuze kukhanda ya ama award kwenzelwa yena yini ingoba uhlulekile uhlule umuntu oyi1 ongenamculo esayidini lakhe. Angithi sibonile nje kulento ye-Channel O isitsha sekuyinto entsha Channel O isiyinzima yayigcine ukuduma nini lo Channel O. Umusic manje u-accessible YouTube ubona anytime you want uyastreama nanoma yikuphi. Yini eseyihaba ukuthi umusic wakho udlalile ku Channel O yini ibinzima iChannel O ayikhathiza ibinzima for uqamba manga kodwa ubani ongasathi ikhuphula yini iprofile yakho ngendlela senizama ukuveza ngayo ukuthi ngoba nakho sekuye lo hayi isi right iChannel O isinzima kusuka nini nana akhuluma ngayo neChannel O nayivuma because anikaze iChannel O uyipholela nje channel abantu sebeyikhohliwe size sakuzwa ngani selokhu niyiphinda into obani into niyakwazi ukuyiphusha propaganda niyiphusha into ize icishe beyiqiniso kubantu niyiphinda phinde niveze yonke into ukuthi niyabona ayinasimanga iChannel O akunalutho ujikajike kaningi uKhuzana uze wawina neaward yakhona yakwa DStv Khuzana kuleyo station leso. There's nothing new about it. So ayikho into mangazayo sekumele manje ukukhulunywa ke kwehliwe ke kwenyuke ukukhulunywa kuthiwa hayi music video iwona alright awuzange udlala. uKhuzana waya lapha wenza ama-interview wabuyela kaningi ukhoma akudlalanga ivideo eqoshiwe yasehanjisa bukhoma bem-interview yokuqala
usedlulile lapho, usekwenzile. Ubuya ko-Dubai, ubuya ko-New York. So yini enye usazophinda abuyele futhi. Kodwa ngisazoqhubeka nikhulume nikhonkote nikhulume uze kuqhasha amathe laphayana nichaza. Siyazi vele ukuthi abanye beni bakhokheliwe manje ukuthi ke inamba iphumile, hambani fike nimthuke nigxeke yonke into eyenziwa uKhuzani. Yes, lo mali esenifakwa yona laphana ama-andeneni ku-right phela, ithatheni, imisebenzi ayikho, indlala ibhokile, ku-right. Indlela yokuthi siphile singabantu yiyo yona leyo, ukuthi senze noma yini. Kodwa akukho eniyokwenza inokukhuluma okuyogibeza omunye umfana kuKhuzani, noma engashongo lutho. Akukho eniyokwenza, uyohleli nje eyingqongqo abaphethe bonke omaskandi. Yena uma engasathanda uKhuzani uyena uyothi no, igame ayimela. Yena uma engasathanda, because the way nikhuluma ngakhona enipepereza ngakhona nichaza ko live nize khulume ngathi mhlambe nike nakhuluma neqhawuleni nalizwa. Liyamsaba uKhuzani eqhawuleni, limsaba nje angazi isikhathi eside. Ukuphumula likuthuli, ingakho linxenxa likwasani. Angazi manje bakhokhela nabantu bethuke uKhuzani, kodwa the way abantu ababehave ngakhona bayakhombisa ukuthi hayi mhlambe intshontsho bayalithola ngoba hayi bangamalakazana. So kwenzeni enikwenzayo, kodwa yazini ukuthi niyimosha isikhathi senu, idatha lenu, nani niyazi, just waste your time. Nizonda umuntu onganazi, ongekho kwi-competition nani. uKhuzani uwumculi, ukhompyutha nabanye abaculi, akakhompyuthi nabalandeli lutho. Noma uthi uyamzonda mhlawumbe uthi uzuthi uyamenyanya, akanamsebenzi nawo uKhuzani, akaculeli wena. Ucela abalandeli abathanda umculo wakhe nabathanda umaskandi. So inzondo yakho ayizokusiza nje, ungayizondela nje wena uKhuzani indlela othanda ngayo, kukahle nalokho. Andikukhumisa ukuthi ubuthakathi phela buqala kanjani, uzonda umuntu ungamazi ukuthi ukwenzeni. Uzonda umuntu uthi ungcolisana iqhawe lakho elingakazi lize likubone lo qhawulela, ongakaze uzokhulume nalo, likufonele likubize ezibongweni, uzokhuluma uzofuna ukukhala. Hayi ngiyamzonda mina, uyamzonda, kodwa ayikho into enihlanganisayo. So nina qhubekani lokho enikwenzayo, akukho enizokwenza. uKhuzani sazoba ingqongqo phezulu kwabonke omaskandi. Lokho ngashayisa ubondeni, nikhale nihle phansi.